Sanibona bafowethu, ngiyanamukela kwiNyakade no-TV bafowethu, isiteshi esihamba phambili lezi insuku zanamhlanje bafowethu. Uma uqala ukubuka le YouTube channel, ngicela uchofoze ibutton elibhalwe subscribe ukuze uzoba ngokuqala ukuthola indaba kule YouTube channel. Bafowethu, namhlanje ngiphathele isihloko esihamba phambili. Usgwebo umfana okanye insizwa esindala esiyingqwele lapha kumaskandi bafowethu, ngoba nwazi ukuthi umaskandi uyiwo ngensizwa bafowethu. Usgwebo usepostile lapha ema-aweni awu-15 edlule lapha eposte ukuthi umuntu avele ecule ngeke ngilisho leli gama bafowethu, kodwa nizoyibona nje lapha i-screenshot engisifakile ukuze sizoveza ubufakazi ukuthi lento engikhuluma ngayo angikhulumi amanga, ngikhuluma iqiniso bafowethu. Futhi-ke bafowethu, masithatha ukubheka impela umculi osakhiphile lapha i-album esasematheni namanje kubantu, Ukhuzani phela umfowampungosi. Sisola ukuthi Usgwebo Usetalabhe Ukhuzani umfowampungosi, okuyiyena i-album yakhe kumanje iyatrenda ethi aliboli icala bafowethu. Thini ukuphawula kwakho lapha? Ubeke nje ukuphawula lapha kuma-comment section. Ngiyayibonga lapho. You